Uselibheke ngabomvu usuku azobizela ngalo enkantolo ukuba ayokwethula ubufakazi ngakubona ngosuku okwabulawa ngalo uSenzo Meyiwa engukaputeni we-Orlando Pirates neBafana Bafana. Iphephandaba Ilanga likhulume nomthombo walo othembekile osondele kakhulu nodadewabo kaKelly Khumalo owayesinqandamathe sikaMeyiwa. kuzandile Zandy Khumalo Gumede okunamahlebezi ukuthi angase angene ebhokisini ayokwethula ubufakazi ngokwenzeka mhla kudushulwa kubulawa uMeyiwa mhla zu-26 Okthoba ngo-2014. Lo mthombo uthi uZandile uselibheke ngabomvu usuku lokuthola ithuba lokuzikhulumela. Kuzokhumbuleka ukuthi uZandile nonina bangabanye bofakazi okulindelwe ukuba babizwe bayofakaza ngokwenzeka ngosuku lwesigameko emva kokuba umngani kaMeyiwa uMnumzane Mthokozisi Sithwala eqeda ukwethula obakhe ubufakazi. Ngokwemibiko esabalele njengoba-ke seqeda uMnumzane Thwala ngase kube nguZandile ogibela ebhokisini. Kuzokhumbuleka ukuthi ngonyaka odlule ngesikhathi kuqolwa leli cala uZandile nodadewabo uKelly babejikijelwa ngamazwi ayiziswana ezinkundleni zokuxhumana. Kwakukhona abantu abathi kumele-ke baboshwe ukuze bakhulume iqiniso ngoba bekholwa ukuthi kukhona-ke abakufihlayo mayelana nokwenzeka ngelanga lokubulawa kaMeyiwa.